Ngiyafuna ukuthi ngithi eminyangweni ngaphandle kwalamabhasari sinento ethi ama-internship. Bayasho abantu ukuthi sesifuna ukusizakala kanje sinama-learnership. Kuma-learnership ley'ngane zethu ezifeyile umatric nezifeyile ugrade 11 mase sikhiphile kuya-aplya abhale acele sikwazi ukumnika futhi masimnikeza i-learnership uya la eCwaka aye noMesidara simnikeza u-5,000 for 2 years esikhathi efunda. No internship futhi siyabanikeza bafunde ngaphakathi bazokwenza ama-practice futhi sibe nento ethi khona lo 13 year bantu plan owawuthi sakhankasa sasithi ingane uma iqede esikoleni kufanele isizwe zizeyithola ukuphila. Lapha kwa-agriculture ngiyababuyisela abantwana abafundile ngiyobahlalisa u2 years. After 2 years ngibanika ama-project man ukuze angakhala umuntu athi ningifundisile nangabe nisangiyise endaweni ecorrect. Siyayenza leyo nto. Ngakho siyanxusa ukuthi noma nifunda ngithe ngikhuluma ngo-agriculture kodwa umnyanga uphoqelekile ukuthi ukhiphe ibhasari yaka-agriculture kuphela. Uma umuntu ebika usizi lwakhe uyakwazi ukuthi asizakale. Ngithemba ukuthi kuyazwakala. Ngiyafuna futhi ukusho ukuthi sizoqasha inqwaba yabantu abawu-75 abangama-assistant practitioners aba-aplayile nje la bama balungise konke bazongena. Kukhona abanye futhi abawu-35 akaphumi ngisho ngikhona ngiyaqala nje umshokile. Soqasha ikakhulukazi nina ingane eningakwazi ukuthola ukuqasheka enisema-TVET but zobe sispecialize kakhulu ngo-animal production ngoba wona awuna